Hey, Nangalumzus, welcome to Duyaza TV, another episode of Young Jolela Mdaram, another day, another banger, another hot one. Plus, Nila very hot. Dr. M. Hey, buff. Sambingelela. Sintumele. Welcome to Duyaza TV, bafethu. Thank you so much for your support and listening ayona. Vusi mfethu. Mfethu. Mfana. Ayizandla ndlula ikhanda bafethu siyabonga inamba ziyakhula siyabona nama comment positive uyabona nje mfethu ukuthi awukho khona sokuthuka umunye sewenzakalani mfethu siyabonga kakhulu okusho ukuthi into esiyenzayo niyayithanda and manje nathi nesikhuthaza bo ngokusibonisa uthando nesibonisa lona so sithola ukukhuthala nathi ukuthi siphume noma lishisa kanje yabona mawushona ngake yabanye mawushona ngale yashisa kodwa ke umkhuhlane wodwa ayikho into esizoyenza Mele sindilivele lo msebenzi nesibasiza abantu abafuna ukusizwa yabo. La siphethe ubhuti abayithu amajeta ibona lenye ishaya izaza lifana nelakho webaba. Ngiyayibona ngithi ngiliphathe ngosuku right. Singamawele no bafo namhlanje. Hayi izokixoxa ngane zibuza ukuthi litholakala kahle. Amajeta ayithu ayakhala nje uhlezi wazi ukuthi vele. Hlezi siza abantu ngento eyodwa mfethu. Khona nje wesifazana ophakathi kwabo obahluphayo. Navuthi mina okunye sengikubuka manje ukuthi kahlahla abantu abasachithi kakhulu siza kahle phela kade sagcina kuba nabantu abawu3 mhlawumbe intombazane inamadoda awu3 kodwa nakhona sebaningi kuba umsebenzi base ngisho ukuthi asathola ama-email kanjalo so which means ubhebe siyamnciphisa bese ngathola nje 10 lokusisi nje ayisho singathola i10 ukuvela kubethe nje bafana anenzeni lento official yazi ba create ama contract abantu emjolweni asize ukuthi le izophetha kanjani bafethu ngicela usondele webhuti bami namhlanje ngizizwa ngima yaparo hayi utapayini yini basini uyaparile ngizizwa ngima uyaparile ni kahle khamba kanjani kahle hayi sasuma khona ngapha kabe yami ngoba vele bafo mana nje khona la nikahle bafethu kuhle kunjani awuzweke awulokhuza nje kuhle kunjani kabi yami igama lakho bani mfethu igama ngolamlela isibongo ngumagele lamlela magele ubuya Eastern Cape ne I am from Eastern Cape but now I'm originally in Cape Town. I just visited Joburg for some time. So utawufika nje wasuthola inkingi sekukhona ukufebelana inkingi izinto zibantu nowadays mfethu hamba kanjani lapha akaphila kunjani ba umfoka bani ibuko lezi umfoka ambamale no gift ugift baningi ogift angazi noma ostream mfethu sike sahlangana naye la eshowini but ngaqhubeka kwenze njani kabi yami yini kwenzakalani nginenkinga lana nje inkinga yakho bafo engathi ungihamba ngemuva uhamba ngemuva bafo yebo ubani nenganele umbali inkinga yami yebo umbali angitshela ke kabi yami unesikhathi singana undawonye naye isikhathi nje ngathi siqala ukuthandana ngosukela ngo2020 sasesikoleni sisuka le emakhaya size ngapha nje eGoli buya ngandawonye yebo buya kuphi Ophongolo yebo ona buya Ophongolo yebo so niqala ukuthanda from Ophongolo nithanda neseli ngapha yebo sisuke khona le Ophongolo nisandana vele eze ngesikole mina ngize ngomsebenzi wami wena bafuthi uvizithile la ngivizise isikhathi uthe uma ufika futhi wathola intombi ngathola intombi enhle kahle nguye umbali lo umbali sithatha umbali ayihome ne away manje uyazi ukuthi uvizithile uyahamba wona uvizithile ukuthi uyahamba vele bele emuva angizokuhlala kwesikhathana ukuthi ngize ngomsebenzi la eJozi ngingafunda so ngizinike nje isikhathi ngabe sengidibana nombali kanjani okay tshela mina ukuthi umbali modibana naye udibane naye wamthanda kwangempela noma uthole nje ukuthi hayi ngoba uyafika eroundini so nentombi nawe usazobona ukuthi kwenzakalani yabo noma mhlawumbe nje yona intombi vele ufika wathatheka ukuthi cha lo ngisho kuthiwa manje ngibuyele emuva ekhaya ngihamba naye umbali bafethu ikhethe intombekile kabi ithe manje ngimbona lebe ngibona intombazane ngiqona enza ke ndigcina for isikhathana ngumuntu engakhana umusi lo kahle wena cha bafangithi ngoba nibize thina la ukuthi sizoxazulula sizoba ilento abathi omicli man yebo azizelanga ngizokwenzani ukuzola so ngicabanga ukuthi mesikhuluma bafethu mesi-addressana phela ngeke nginivimbe mase nifuna ukushayana kodwa besingathanda ukuthi si-addressane ngemena e-right ngamakhaya 1 2 3 4 sabafana kuphela la umuntu ozofika la uyede intombazane esiqhathayo esidile nayo sizwe sikwenzakala so tshela mina kabi yami imfoko eyibuko lapha wena umbali vele bese kuyinto eserious vele noma mhlawumbe sayibambile nje
kade sekuyinto serious. Ubeni serious? Yeah. Oh okay. Sondela bafo, sondela ngapha. Ungasabi mfowethu, asilumi ngane yami. Buka ngapha la ucameraman ufuna umbuke. Oh yeah. Ufuna besho bebuke lezi ibuko zakho. Cha kade kuyinto serious le yami nombali nje. Serious? Yeah. Uphatha kanjani ukuze ukuthi nobafo naye ngapha ufike wathatha intombi yakho bese nilalile naye. Isikhathi silala. Okay. Umbuzo wakho bafu u strong. Umbuzo omuhle ngithanda indlela ubuza ngayo yabo ukuthi bese nilalile. Hayi inkinga nalomuntu kangakhulumi ngokuthi nganayo umunye umuntu enomcabanga. Nawo akazumbuze futhi. Azange ngimbuze ibintombi nje khululekile ibona sothana. Yeah. So ukuphatha kanjani ukuze ukuthi kahle kahle ke uwenze isilima sonke lesikhathi nanga umjito khona and kudala ekhona kusukela kudala. Yona wena mfowethu ayiphathi kahle ngiphatha kakubi kakhulu ngokuthi sengisicele kangaka kombali ngifumana into ezinje ndithi hamba isikhathi ngithola ukuthi asikomunye kuye ayiphathi kahle. So uzokwenza njani ngalokho? Uzomdampa, uzofuna kuyeke, uzofuna akhethe aqhubeke nawe or ufuna aqhubeke nobafo or ufuna mayesithi ubafo since 2020 sebejola nombali. I think umbali kufanele aze nesolution asitshela ukuthi ithini into nguye nosixelele isizathu siqinile ngokuthi akwazi uba nami nayo umuntu sisikhathi iqhubeka naye. Okay. Mayethi okay ukhetha wena ufuna uqhubeka nawe ngoba nje ekhethe wena vele ethandane naye from 2020 ngoba sesukile 2020 wahlala kuwe ngoba vele usedevelop uthando olusha uzokuvuma lokho uzokwamukela uqhubeke naye noma hayi mina ngaphandle kodelela umfowethu ngingakuvuma lokho. Ngizange ngitshela ngokuthi unganayo umunye umuntu kodwa ke mayisevelile akho inkinga. Sawuva ngayo mbali. Okay. Kabiyami. La izwe uthini le ndoda le? Ngiyalizwa. Iyayiphungela. Iyayikhulumela. Iyayikhuluma umbali izozwa ngayo ukuthi mhlawumbe ukuthi bese kuyekile vele ngasakufuni. Then if bekunjalo yena uzoqhubeka naye. If umbali yafuna uqhubeka naye. So wena ithini into yakho? Bese sitolo show kubafu umbali masethwa nje ufika la uyamkhetha uthi nje ayaxolisa vele bengasakuthandi. Eyo. Angisho uzosho njalo ngiyabuza nje. Cha nami ngisho. Okay. Angazi ngize ngathatha nje isikhathi sami esingaka ngabiza nini ukuthi nizongidamulela bese fike ngasangikhethi ngaba inkinga. Ngathanda ukuba inkinga yona. Ngaba inkinga kubani kuwe noma mhlawumbe nakuye? Mawukuthi kade sekwazile ukuphumela ngaphandle eyothatha insizwa abafokazana bona laba cha ngeke ngazi. Kodwa esidini lami kungaba yinkinga. Kungaba inkinga. Yebo. Ungahlukana naye. Yena ngisengamiyeka kodwa nje bengakabi isifiso sami leso. Okay. Yebo. Nathi azelanga ukuthi sizonihlukanisa or mhlawumbe yabo size level ukuthi sizonivula amehlo thina kahle kahle nibone ukuthi kwenzakalani so that nesinqumo sakho sithathayo kube isinqumo sento eyibonayo ukuthi ihamba kanjani. Yeah. Kuhle lokho. Manje umbali mayethu ngikhetha noyithu uthanda wakho. Ngoba sinokuthola ama drama njalo nje. Kunokwenza hayi lonto ngeke yenzeke lonto hayi. Nathi kimi hayi ngasuka iphele kanjalo mina ngasuke ngibanike ispace manjalo. Angeke ngishare intombazana. Wena nje amtshela mina njoba ufika usanda kufika la emakhaya bunganantombi wherever lokuya khona bungena intombi. Benginayo intombi emakhaya mabise isikhathana sihlukene izinto sezi complicated umuntu engasakhulumisana nomunye. Kuyiqiniso lokho. Kuyiqiniso lokho. Kuyiqiniso. Mhlawumbe ayibukela nje le show. Kuyiqiniso lokho. Hey wena. Okay. Or umlindile ngalo uthi ebuye ngapha. Kuyiqiniso lokho akhona. So uyi free agent ngaba free agent nakwathiwa akayicacisa njalo. Katumbali hayi unama red flags. Wena mongasuka la uthola umsebenzi eEastern Cape. Yabo? Mawuthola umsebenzi eEastern Cape kukuphoqa ukuthi ushiye impilo yakho la. Uyangibamba so which means uzoshiya mhlawumbe intombi yakho uyabo uma ukuthi mhlawumbe unayo umama ushiye mama lana obvious ushiya wonke umuntu so mawusufika le eEastern Cape le emaXhoseni ngoba emahle kangaka nje amaXhosa nje ngiyayishona namaZulu mahle namapedi mahle yes wonke umuntu muhle la eSouth Africa so mawusufika ngalo bese ke yabo mhlawumbe ninokuqhelelana nemama nje nibe nezongxabane mhlawumbe lezo nalezo bese kuba khona nje mhlawumbe intombi ekuthandayo ngale yebo ithi nje ekuthanda ndiyimisele ngawo ungenza njani ungayithatha noma mhlawumbe ungasticka kumama
Mina ngasticka kumama. Ungasticka kumama. Yeah. Okay. Good answer. No, hayi, good answer. Asifonele ulo umbali. Sizwe ukuthi Kwafela waqhamuka umuntu angakini basiambusha nabanye. Basihambusha. ngathi akade siphethe izinto. Hayi, ngamele siyibambe Angithi singayibamba. Ngasiza madoda noma uyasho. Nibenganye ne. Sifuni sayidinga ke insizwe njengani kodwa uyaza protection. Ubani ozokhuluma nawe wemfowethu? ubehlele nobani ukuphuma date mina? Ngaye ngathi Ubehlele nobani? Yeah. behlele nawe. Yeah, mina ngiqhamuka naye. Oh, okay, akunankinga mfowethu hayi. Sizomfonela. Mina uzohamba ucasha nobafo. Yeah, uzohamba ucasha nawe. Uyalazi daba sengimchazelile. Sizwe ukuthi umbali uzothini bafethu. Yabo abanye bayaphoxeka abanye kuba right. Noma yakhe. Abanye bayavikelana Ngizime. emashita uthi I know ke mdlala ngathi singenzeka ilima. Phela. Abanye uthando liyabahlula yabo becabanga inhliziyo ngacabanga ngqondo yabo. Yeah. But thina umsebenzi wethu ukubonisa nje ukuthi Ngisho. nakho kanje intombi yakhe yenza so ungacabanga la wena usuyaqhubeka nayo or uqhubeki nayo thina sisangene lapho. Khoi. Yeah, speak about. Ngiyangena. Hello. Hello Mbali. Hi. Uyazazi ukukhuluma nabani? Who's this? Yimini ulamlela. All right. Cela uphuma outside. Okay. Can you come outside uzobona umula? Okay, sure. Sharp. Ay mothu mayitha kaphume uzobona manje asamzocasha mfethu. Because umuntu vele ngaqasha noma yini. Okay, siqhamuka ngabe usicasha ngakuphi ngapha noma Hayi phela ningi. engayihova ngesibona. Yeah, bafaya. So umbali wazi ukuthi njalo manje nina niyaphuma niya kwi date. Umbali yena wazi ukuthi bengithenga sombona ngizamvakashela kodwa ke iye yaba isurprise ukuthi ngifike early kanje wethu kwexesha linje. Bese yazi yena ukuthi ngisendleleni ezayo. Ngiyakuzwa already ukuthi umbali ngakudampa. Emakumele ngidampile makwenzeka lokho kodwa ke kuzongiphatha kahle kodwa ke inhliziyo kufanele ixole kunobihlali isystem Ne? injalo. Okay. Okay. Uma kwenzeke ukukhetha pheko ukuthi akutshelanga ukuthi une out elisamethanana nawe. Lokho kukhombisa ukuthi waba isigebengu wakufihlela izinto ongakutshela ukuthi yazi kahle nje mina njalo nginomuntu. Mhlawumbe angisamthanda or ngisamthanda yabo kodwa kwakubalekile ukuthi akutshele. So njenga manje mayifika la ekukhetha ethi cha yena uyakuthanda in uzoqhubeka yini ukwazi ukumkholwa empilweni mase niqhubeka nithandana nje njengomuntu oke wakufihlela before ukuthi unomuntu athandana naye. Ndingathi lokho I don't know inobalula ukuthi mangi-accept nje kanjalo kodwa mekwazile unika ithuba enawo umuntu wakhe ingenzeka ukuthi nayo izinto zabo mhlawumbi lo hlobo likuzo kimi ibheke ekhaya so ngokubala bencinga ukuthi hayi so bala kodwa ke if makumele angichoose ngizoma-accept kodwa ke if usifuna sobabini okanye uthi manginike isikhathi samnika isikhathi akho nkinga Awunakeni. akho nkinga. Hayi ngiyakuzwa ikhulumela qhawe lami. Hayi bathi vele umlomo isho balo kuyiphungele. Akho kuye. Yo yeah. Nayi ngiyakuzwa mfethu. Ngiyakuzwa. Khona umuntu ombonayo Chris oqhamukayo? Okay. Uqhamuka ngapha lo muntu wakho kade? Cha phela kade simile la. Uzovela Uzovela. kwesa. La la la. Hey, ushaya ngiyelo bone nje bafu. Yeah? Hayi cha ngiyakuzwa muthi ngeke umxolele. Okufanele. Hey, Okufanele phela umuntu akabhalwanga ukuthi umuntu Ya ngikhuluma naye bafu. Sawubona njani? Ngiyaphila. Shabu njani? Ngiyaphila. Asikisu futhi mhlawumbe namakhamera ne-out yakho in but ayikho into e-wrong eyenzakalayo. Ubafo la besitshela ukuthi nake nizophuma niwi-dates namhlanje so kunama-vlog esiwenzayo ne so thina siyiDuyaza TV igama lami ngovusi lona uChris and then khona noMusa but uMusa akekho la njengamanje so into esiyenza ama-vlog abantu abathandanayo so ubafo beshilo sinizoba ne-date so
besichazela ukuthi uthe bafuna how long nendawo mama Eba sisikhathi singango 4 months. 4 months. Yes, besichazela ukuthi kulo 4 months lona impela hayi since ahlangane nawe because uyasho ukuthi ufike la uzofuna umsebenzi nani yabo in but wahlangana nawe umbali so happy uyakuthanda wala yabo yini so ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlawumbe ucabanga the same thing uyamthanda yena udlala yini ngayinto kanjalo yabo because semhlabeni lana and umuhle showcase abafana bayakushela hayi ukuthi akakuthembi but nje ufuna nje ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe uyamthanda yini nawe enga investa yini kuwena. Yeah, ngiyamthanda ukumthanda mara bese ngeke isidingo yabo sama vlog and all. Ngithanda vlog. Yeah, uyazi naye ngithanda the private so. Ngithanda the private. Okay. No, uyazi yini kahle kahle. Kunomuntu afuna ukum-introduce. To me. Wes2. Yes, Ntombazana. Hayibo. Bese ngesiqale sixoxe like before. Ngiyacabanga ukuthi uvele sesengiyenza la isikhathi esirathi ecishele zathi. Why here? Yena uthandeni ukuthi ebe nomunye umuntu osuke Suzana? For ini? Mhlawumbe umthanda lo wethu ufuna ukwazi iqiniso. Yini ngishoda ngayo mina akanayo yena. Oh okay no ngiyadlala right I lo ngiyadlala okay oh inkingi sekuthenini uma kuthiwa kubo umuntu wesithuku ukuthi yini le angayitholi icontero okay no ngiyakuthola okay no okay no akunankingi kune surprise sikuphathele yona mfethu ngifuna ukunimoshela isikhathi senu thina sesiqhubeka sihambe siqhubeka nendlela yesinane niqhubeka ne date yenu so i surprise i choice kabafo because ushilo wathi hayi intombi bami mina ngiyazi ukujabulela lokho so then ke sasiza yena la siza khona njengediyaza TV so surprise izoza nobafo lo ngekho la ne so ngizocela uBafo ngazi uzofuna ukumvala amehlo mhlawumbe umama or vele emebhekele kokwena ufuna ukumvala amehlo mhlawumbe Ndinomvala amehlo uzofuna ukumvala amehlo okay ungama bese umvala amehlo Bafo yakuthanda into yakhe yazi yakusa unesikhwele ne Kazini imoto. Hi. Imoto. Yeah. Uyayithanda imoto? Yeah. Okay. Sithathe imoto. Ngizobala nje ka3 bese ke uBafo uzokuvula amehlo. 3 2 1 Ungavula abahla? Tada. Shim. Yathuma imoto. Yeah. Ngiyakwazi. Hawu. Awuyena umbali wena? Yeah, yimi kodwa do I know you? Hayibo. Uyangazi. Man, baby ngithatha. Lo muntu kumuntu wakho mose ngithemba ngisikole efonini yakho that day ngahlangana no out mara ke ngathi ukuthi since singama out sihleze sibonana nje sithule masikhuluma ukuthi kwenzakalani kahle. Mara, did you have to bring it up in my camera before talking to me? This was unplanned vlog but yes since sekunje makwenzeke so kanje ukuthi Mara usijolisa nomphakathi mos. What if bengisazokutshela? ngiyathanga ukuthi umtshela ukuthi ngoba phela nongazi. Hawu mayancane to. Bengisazokutshela but then there was no need for this yazi. sizongitshela esikhathini esini kuze ngizifanda outtell. No, where did you get the audacity to go through my phone though? Sometimes you have to when you feel like there's something is happening like But then you invaded privacy yami. Look now. Don't be sure like no, look you're now. invading my privacy. So- like on the other side, what if he was here before you? Because now we are sure to ungitholela because of work or something like that. Yeah. Izinto ngizitshela. Mara, you didn't have to do this, honestly. Baby, that I really No, love you didn't. I can't keep someone that is not loyal to me. That's how I am. Like I'm not here in Josie to play. Like I came here to work like a Mara, we could have just thought about it first. Then ukuthi nje ungilethele na kuma camera like abantu bazothini ngami. kodwa baby sekwenzekile ngathanda ukuthi ungitshele yazi Bazosho into right ebantwini. Bengathini odwa weBafo? Hawu mancane wena. yima nawe baby Kahle nguma ngidina wena. nawe sibana hakwenzekalani la Noma nginishiya njalo nobabili. It seems nice. Oh, is that possible? It is. I can't do that because manje niyangihlayisela and stuff. Miningi khona enye la kohlobo sibona ngayo maybe khona enye plan. No, and se comfy because ningizela nge for ini.
So uthini kahle kahle? No, what I mean is that vele incapable for kunilahla cause ngathi nize Nina planning. awuthengi nomuntu enothi ngivana naye kodwa ke bekumele ukuthi ngiyazile nyana. Oh, okay. So right now you feel more comfortable with listening to him than me. I also am listening to you, baby. Oh, so ukutshele ini more about yena? Awutha kanjilanga ntweni kodwa ke ngitshela ukuthi uyakwazi isikhathi since 2020 like I was shocked. I carry you know I'm a model. Ukutshelile ukuthi usebenza ngama artists. Hayi akashonga ukuthi nisuka nonke ophongolo. Awushonga ukuthi basuka nisuka nonke ophongolo or buqambamanga bafu. Sisuka khona sonke ophongolo sasifunda ndawonye weza I work with this guy, nothing much. Usebenza naye kuphi? Ngisebenza naye, I'm a model and he's doing the artist whatever. Ngiyenza khona umanage ama artist kodwa yena angimanage asikaze sasebenza ndawonye. Sihlanganisa uthando. Whenever for are you sure and are you certain of what you are saying? I'm not saying you are lying. Yebo. Singayipheqa nefoni yakhe naye. Kahle. Kulo uyipheqa baba. Kahle ngishungitshela kabi. Umuntu sizwa So okay, Mbali ngicela ukubuza mina mfethu. Ubafu yamazi. Yeah, ngiyamazi umuntu wami. Umuntu wakho. Okay. Ubafu yamazi. Ngiyasho ngisebenza naye. Besabaza ukuthi uyamazi. Okay, yeah. Uyamazi. Usebenza naye. Anithandani. Kwenzeka something nganye. Kwenza something nganye. Yaphela. Yeah, usike wabamba ngamazipho ke naye. Dala ngitsho ukuthi nje akangiso amahlombe. Oh, bumtshela. Yes, ngamtshela vele. Ngamtshela ukuthi nginomuntu. Kodwa azange ngimtshela ukuthi ubani. Yikho ngithi senze something ngaso wabamba ngamazipho ke yena. So lo muntu bonayo ngaso sikhathi bokundlela yokumkhipha. Bekuyindlela yokukhipha ba. Yena lo. Ubafu. Yeah, mina ngasitshela ukuthi phela into okudlala anganiyasho ukuthi umsebenzi you know colleagues banokuganga. Ngasitshela ukuthi intalelo sokulelo mina ngangiganga naye. Uyezwa ngizibafu ukuthi umuntu afuna ukuganga. Yes, kodwa ke ingase nami ke ngithethi inyana ukuthi ubafa njengoba betshile ukuthi bahlangana ngo2020. Ingase ngazi ukuthi njengoba behlambene bahlangana ngo2020 ngaba seyising 2025 kulonyaka kwenzekalani kahle kahle ingabe seyinto ngo2020 leba behlangane ngayo okanye kwenzekalani. Ubuza bani ngabafu? Ngibuza yena nobafu bobabili. Yho. Because yamphika manje ukuthi hlangane once wathi ubamba ngenzipho ubafa enezitshela ukuthi nayo nomuntu ngase ngizazi ukuthi ngibaphi. So nabafu yini ebewenza ukuthi utshela ukuthi nomuntu yini enekhulumile kanti kwenzakalani? Kushuthi impinda silokho siphinde njalo nje. Impinda yini? Yebo, lokho athi sakwenza kanye kushuthi ngilokhu ngikofa ibathini la repeat. Hayibo mzo. Hayibo. So inkinga ngicela ukukhuluma. Okay. Beningawakhipha amagama la ukuthi yabona ngiyawaqala. Ngiyakuthanda. Lawo kade siwakhipha ingakho bengithe ubufakazi bukhona lapho ucingo ndalo. Ama calls. Kodwa noma kuukuthi uyangithanda kaze ngabona uthando lwakho mina. So yikho nje yikho bengithi nje mina nawe siyayidlalela. So vele into ede yenzeka bengidlala belokhu ngidlala. Uthando ngadlala naye kanye mina in my own perspective ngadlala naye kanye angazi yena usuka abanjwe yini. Hayibo. Manje unokudlala vele nabantu noma umbuzo omuhle. Cha bengiqala ngaye. Wagcina futhi noma uyadlala. Ngagcina futhi ngaye. Umdlalo nje into yakho. Ubafu usho akekho emidlalweni mhlawumbe naye akazi ukuthi usemidlalweni. No ngiyamthanda ubafa ngimbala emidlalweni. Ambala emidlalweni uthi uyamthanda yena ubafu. Wena bafu ufika kanjani? Garage yami lo imoto ngamkhipha noma yinini. Iyahleka le out. Ubafu nxeze usondela. No ngiyazi uyakhetha lo nto but ungayivumeli bese khetha yabo. But my sister okay le nto ke le commission leyo yenza la ayisebenzi. Yabona my brother la bethe ukuthi sonke lesikhathi uthandana nawe. Wena awuzange ube honest naye ukuthi kahle kahle wena uyayidlalela. That was very wrong of you. That was very wrong ngempela. Because manje umjita yena uinveste in ama feelings wakhe. Wazi ukuthi unethekeni. Wazi ukuthi unethekeni enhle. Ngiyabamba khuluma ngayo. Kanti akekho lapho. He knows ukuthi leyo thekeni le inomuntu. He knows zange ngimfihlele ngosami zange nje futhi. Did I? So well, I know ukuthi ngamtshela ukuthi it's complicated, baby. Angimtshela ukuthi it's that serious, but then you know ukuthi I'm seeing someone. So leniyenza la I think ngifuna nje amehlo abantu because we could have just sat down and talk about this. No, yazi wena Mbali umuntu owenza ukuthi siyenzeke yonke lento le nguye ubafu.
ngoba yabena plan dates nje uvumeleni ke naye uvumeleni because bekayitshela ukuthi unentombi uyitshela ukuthi sandana nawe kodwa mawubona utext umuntu wami you could have just backed off because wena uyazi ukuthi because you know ukuthi ngiyatshala kube wena uhlehlile bungazo nabafu bengazi hayibo amanga lawo oh ngempela khoi bale wait njengokuba bengishilo mina eqaleni ngathi isigqibo sikambali soba sisikambali ukuthi yena wenza kanjani so bingase ngazi ukuthi uthini kahle ngale outlet akhona inihlanganisa ngokwempela no mara if now ufila ngathi angithemhlukana ke nami ziyakhala nje noyithu nje Hayi, ziyakhala. again ngoba naye ngimelele already yanginyanyisa silwanga la baby sisuhamba ana uyangidelela ngishilo eli ukuthi- no uyangidelela isithunzi sambani no my sister akakudeleli asilwi la sorry Mina akakudeleli ngiyalwa musa nje ukuzenza usuperwoman ongekho ngoba uwena wrong Ube surprised agcina ukuthi ngosuku kwenzakalani. ya ungazenzi nje into surprise ukuthi kwenzakaleni kahle umuntu onephutha la yiwena ngani ngokuthi ungamtsheli lo bafu ukuthi wena awumthandi udlala ngaye satisfy What if- akacabanga ukuthi yini into engisosekuyena yangisa kuye ucabanga yena Yena ekubeni kuwena akacabanga. ofebile yena akacabanga ukuthi wayengimfebele ezindoda akacabanga ukuthi yini engayitholi kuyena eyenze ukuthi ngiyoyithola kuye umtho asibe ayibuze yena wena uke wamtshelani ukuthi kwenze njani awuzange wamtshela because okay ukamtshela ukuthi uyaleka empedeni angazi ngisho njalo utheni lutho angazi nje utheni ngisho mawuthi lutho akunelisi pho sengiyasho uthe nje. what if akunelisa ngithi Ehhe. okay if akunelisi ke why ungahlali naye phansi mhlawumbe what if offendeke no wonder bengithi ngizoyenza uyamcabangela ngithi exactly angisho yabona ngiyamthanda uyamcabangela ngoba ngiyamthanda akumelanga kumcabangela umuntu next time yes so ngoba mawucabangela umuntu uyayibuza wena uyiphendule wena so if unenkinga nomuntu biza umuntu uhlale naye phansi umtshele ukuthi lalela ke sithanda sami angithandi ngalendlela owenza ngayo u1 no2 no3 ngicela ushintshe yizwa mama wena you could have just done that communication kanti mesithi siyathandana why communication ingabibikho angithi uthe uyangithanda so if kunento engilekha kuyona as umuntu wesilisa wena kumele ungihlalise phansi baby angithandi mhlambe ukuthi isex yethu siyenze kanje how about siyenza kanje mo siyenza kanje mina ngiyajabula yangibamba you communicate with your partner so that naye azoba aware ukuthi lo muntu lo ufunani and ufisana embedeni so leyo ke ilento yenza ukuthi imshado ilast communication nama relationship aya last when there's communication for a better purpose that's why ngikutshela lento engitshela yona next time when you move on izwele ntambama ngizwile kodwa nalento ngisho kimi if uyizwile you're not going to defend yourself uzo accepta uhambe uyosibheka manje nifuna ngivume vele phambi kwamakhamera ukuthi mina impilo wrong ungavumi nami nginaso isizathu I'll prove it thina mama I'll prove it thina uyiprovela wena impilo yakho le ufuna sizathu yabo mayikhuluma kanje I think I'm done indlela engikhuliswe ngayo la ngisuka khona abengasho vele umthathe sebuya kimi ephinde ezoyipholisa ngawo cha ngena la inkabi yakho kahle ke wena lento yayivele ingekho serious nami sengibona yilokho engikubonile but umuntu obhedile la lo sislo yabo ngokungacacisi yabo nokungacacisi futhi nangapha ukuthi akaneliseki kuphi ematransini kahlasha umuntu wrong wena kanjani ayisokhuluma after show Ngiyakuthatha somtshela hlezi ngimbone ejabulile lo muntu ngiyakathatha inkinga zakhe azenze zami awukho ready for a relationship ngesithanda sami if kanjalo if uthi uthandana nomuntu kumele ube ready ukuthatha inkinga zakhe uzenze ezakho nawe ezakho ziyekele solve ke yakhe angezi le yaka naye ngengikwazi kuyisolve ungajoli ke sithanda sami vele uqhubeke negame you are not ready for hayi ukuthi ngingajoli ngizojola nabangcono abakwaziyo abeka abangcono you'll find the same thing communication if you don't communicate nalo izokushiya like we are you cooking serious juice. mbali yakho serious ngiserious singathi ngiyaphupha something wake up this is reality ke sana ama reality Hayi, bona sisizana. mina nawe Do you know what reality is? yeah this is reality lento yenzile yes and ayikho grand kukubo phela my sister kulungile ngibona ngathi uyawuthanda le ndlela aphila ngayo Yeah. aphila ngayo njengamuntu ke osuka la ngisuka khona ngizaccept into ezinje so ngicabanga ngomnika ichance ngoba maningi amantombi la eJoburg no inkinga kodwa ke mawuthe wamthanda umuntu njengaye kusesicaceni la mfana mbali imodeli get used to that mara bobo ucabanga mara umbalo kanje imodeli manager ngo hayi asibele njani manje manaka bafu lento ekhulunywa la bafu leshe unombani lana liphatha kanjani uzizwa kanjani ngalento since umuntu osebenze naye futhi
Angazi niyasebenza nayo. Cha, asebenzi behlanganiswe lento nje ihlanganisile. Okay, but le nkulumo ke ayikhulumayo ngoba uzokhuluma uyamuza ubafu uyahoxa. Wena ithini yakho? Uthini mina? Nanga umbali ukhona la. Ndoda njengamanje. Ay nami ngiyahoxa njengaye ubafo lo. Usho? Yebo. Khwe. Yini ezohoxa? Uma ke ukuthi uyayenza into efana nale ngicabanga ukuthi usazoyenza ephindelele. So ngcono ngihoxe kanye nobafo kuseyini. Manje maniyenza kanje niyasho ukuthi vele niqedile ngami. Ay angeke ngazi ngoba for mina ngiphephisa Hazi ukukhuluma ngami mfowethu ngiyacela nawe intombi yakho le kodwa mina ke njengokuthi niyenze lento yini mina ngikufanele. Yazi nizenza ama superhero. What if benama side chick amnoyithu? Ningiphaphela nje. Ngisho nabe khona umunye mbali. No sengiyasho. Bangiphaphela nje. Niveza amaphiko nje niyasho ni. Ucwebe no vele mina nginandaba naye ngahambe yofa. Nawe sengiyaphuma ku. Yikhumaqonywa ke nawe. Ungangibiza ngontshebe mfowethu. Ungangibiza ngontshebe. No bafethu. Hey ungasondeli mana. Manini. Kodwa ngeke limpo. Oh manini. Nokhona unoyenza insizwa yakhe. Bafethu. Akhona unoyenza. Okay siyanizwa bafethu. Sicela ningalwi. Yabo sibuyele emontweni inphisi sibuyele leson dropa lapha sinithathe khona ningali azizelanga ukuzolwa la bale yabona usiphatha kabi abanye abafana buka bafuna ukushaya manje ba right phela bona bangiletheleni la bangibangela nje isicefe Lungile madoda ngihamba cela usala mbali ahamba ba uza right ngapha mbali ngena la cela nihambe bafethu kulungile nizosonithola emontweni ngena la mbali ya hamba alright elinye igama lakho ubani uThepisi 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 konje yini igama lani lesisuthu umpede umpede vele oh umpede okay ombuzisa bo hayi lo khona nokwazi hayi lo okay wena my sister mina azi uthi thiweni kahlahla ku mawucabanga lento oyenzile i-right yini like mawucabanga nje mase wahlapha ke sithathe nje mina i-right ne yabona as much as ngimthanda umuntu wami guys ne bengizohlala phansi ngikhulume naye some other day ngimtshela ukuthi ngizizwa kanjani ngiyenzeni because I'm very loyal to him as I'm saying umthoko akuyinto nje ubani umthoko lo weyibo kwakuyinto nje angazi yena wayiphapha nje seyifaka intweni zami but bekuqinise lokho wamcacisela ukuthi kahle ngamtshela ayikho into ngamtshela yikho manje ngimbuza ukuthi ma ubafo ekubhalela imessage waye ungahlihlanga athi yena bekangekho sure enough ukuthi uyi kahlahla ujwayela mina yena uyafika yena uyabhidlisa bese ungitshela the way angasangifuni ngakhona but na akukhombisa ngayo kodwa ukudefend into yakho la ukukhombisa ukuba umuntu onganandaba nayo ukuthi hayi nayibaza ungitshela azocela ukuthi ngidesperate ngiright vele so awukho desperate I know so yini khona enye indoda noma uyazi ukuthi ungavuka kusenthola enye indoda yeah khona impilo la ngaphandle naye nje kwakuyifavor nje ukuthi ngitshele naye abantu bebangijaja kabi ngihamba nabantu abaclass kabi for ukuthi ngasettle for lento le sorry uhamba nabantu abaclass oh okay wena uclass ngiyimodel so I've got a lot of things to do mina mengibuza ukuthi wena uclass angithi uclass yikho nje yikuba class lokho okwenza la yeah yikuba class angazi asibabiza ngani lamantombazana afana nani but I think negama lakho ngazi noma bathi ama narcissist nesilungu right yamazi ama narcissist I'm not saying it in a bad way my sister here we're not fighting we're having a conversation yangibamba so let's have a conversation cela ukubuza ukuze ubehave ngalendlela obehave ngayo what went wrong kwenze njani yini no thing is they caught me off guard I feel like if behleli phansi like sayikhuluma kahle kwangaba ama surprise lento le bezobihambe kahle manje nakho ke ngiyavelelwa yini ama camera nje why nani ngithanda indaba ke ngiyabuza ukuthi le nto kunyanisile siyakuza ukuthi sithanda indaba unyaniswa ilonto le why angaqala ngakhulume nami koqala upheqa ifoni yami wathola kamtholayo usengibizela ama camera akasho nokuthi kwenzakala mina ngimangele nje nomuntu is happy kanti umuntu uplana nje into nje uyabona ukuthi kahle nobabili benga communicate ngoba nawe iphutha lakho ukuthi awumtshelanga ukuthi akakunelise empedeni iphutha lakho futhi uthi ungamtsheli lo munye ukuthi wena kahle mina angikho there lo ngamtshela so kahle nonke namaphutha wena noma isisithi engizama ukisho la egcina kosuku kodwa the way niyenza ngakhona nenza ngathi no siyaxolisa senze kanjalo but ila ngiyakhona lento le mama mekukanje nonke menibhedile so which means it shows ukuthi no one is perfect but umuntu ke kwesinye isikhathi kumele ukuthatha isikhathi uyibuke wena uyibuka inqumo zakho oyithatha eLife ini yabo uyibuka into oyinika isikhathi sayo
sakho. Don't just do things just for the sake of doing things. If you are saying you are a model, ama-model mfethu kumele ebe ne-discipline nje okokuqala lokho. Discipline yabo ukuthi isidima sami sona mase ngiyovela ke emakhamereni khohlwa isidima sakho kwamanje. Mina mengithi i-discipline sengisho ukuthi empilweni umuntu oyi-model mfethu i-discipline yakhe. Hayi ungangitsheli ukuthi abantu bebona bazothi no. Wena as a person, we're not talking about abanye abantu la. Sikhuluma ngawe as an individual. Yabo, cause wazala wedwa futhi uyofa wedwa. Lempilo lo izoyiphila i1 kahle kahle uyi-steering lempilo yakho. Usinti. Wena okumele ubashaye bonke uyi-steering. Imovie yakho le. Wonke umuntu osempilweni yakho ama extra. So wena kumele uyicabangele wena. Ucabanga ukuthi ngoba ngifuna uba one day one of the most successful models emhlabeni, yiziphi inqumo kumele ngiyithathe? Yiphi indlela abantu engifuna ukuthi bengibuke ngayo mina? Since umuntu oyimodel uyabona yes. Nabantwana abancane abazobukela kuwe. Yebo. So uma bebukela kuwe kumele bebone even mhlawumbe ne lifestyle yakho because obvious manje sebekubona nama lifestyle abantu. Yes. So kumele bebone lifestyle right. Nabo bekwazi ukuthi bekhule befike lapho. Because ngeke if bebuka uthi okay wenza kanje uhamba nabantu abaklasi okay okay kanje nabantu abaklasi amadoda ayatholakala makuphuma la ngithola enye kusasa kuphumela ukuthola enye kusasa and then sinini so history kuthiwa bekuyi the upcoming model ebeyinhle watwatwade ayisafika ngandawo so vele wakula or something or bakuthumbile or bakubulele or whatever ngenzeka indlela umuhle ngawo mfethu kumele ukuthi yabo kwazi indlela ukuyiphatha iphathe kahle because obvious abafana la ngaphandle bazokushela noma ngathi ufika kuphi plus imodel ngqoka the way ngqoka ngakhona so obvious bazokushela bazokufuna but kumele ukwazi ukuyibamba ukwazi ukuyiphatha wazi uyifunayo ayizwa lonto bafayi wakhuluma man hey kai he's cooking you are cooking chief ungathi ngoba basixhawulana mhlawumbe ubona ngathi sihlangene ngawo into ezizama ukuyenza la ukuvula amehlo. And also enavusi okunye kumele emphasize kuma sister ukuthi if umuntu ophila la emhlabeni uyakhona ukushintsha ube umunye umuntu like genuinely it's all up to you ukuthi wena ufuna ukwenzani ngempilo yakho and wena ozoyishintsha akekho umunye umuntu ozokutshela ukuthi mbali shintsha la wena uzoyishintsha yangibamba and kuyashintsheka trust me nathi besingazenzi lezi zinto lezi ngoba ezenza manje senginokubuka ubafu ngibuka ukuthi I'm proud yazi shintshile le ndoda le for sure naye somehow unokubuka ukuthi hey le awujazi sikhulile so siyakhula that's why senza nale show ukuthi sikhulise abanye abantu siyakhula nathi sesashintsha besizenza izinto eziningi esingekho proud ngazo hayi iningi kakhulu hayi kodwa phela lezi eziningi kodwa sona izenzile ababasithi iningi hayi iningi kakhulu hayi kodwa khona ikhona phela more than one bafu more than one ziningi more than one ziningi yabo izinto kanje mfethu zenzakala abantu bayashintsha abanye bayakhona ukuye kogwaye yabo umuntu engabe sabhema ngempela uzelo right ngahlapha ngathokozela hug right okay ayilungile yempela hey usirabo siyabonga tata yini emontweni nilandela amadoda akho siyadlala ngasilinda kodwa sabe nsonga kunankinga it's up to you no bafethu siyabonga usayishayela akayo sethu soyosela akayilo seyidlile udle icala Chris take us home elanga lomzuzu welcome to Diaza TV another episode of impahla mntanami Diaza clothing bafethu sendumela umsebenzi bafethu kade abantu bebuza ukuthi ama hoodie abuya nini sesivele sabuya nama sweater ke akhona ama hoodie bafethu wonke ama sizes akhona almost wonke ama colors akhona mawufuna nje umsebenzi uzowuthola uavailable yes makepisi akhona bafethu akusuka ama sweater kuphela akhona nama hoodie veza nje bafo ikhona nama hoodie bafethu ihoodie nje nayo ihoodie nje nalena so this one is 500 rand ihoodie and then this one is 450 sweats khona no pink face veza nabo pink bakhona amakepisi akhona ayikho into engekho 160 rand yini engekho vele kuningi ama sweater 160 rand ama cap hey so guys la ngama event khona sesobonakala mhlawumbe kwezinye indawo sizoyibona iDiaza clothing izobe ikhona XY show vele
sizodayisa bafethu niyazi ke kuyabanda manje and iwinter event izophela kodwa nje cela sithengeni na iDwaza TV ubonakala nje umlandeli weDwaza TV ubonakala ukuthi cha hayi yeah bonakala ngeskipa bonakala ngobuhle bomsebenzi weDwaza TV usukhona bafethu umsebenzi siyabonga kakhulu for support basicela ukuthi abafisa ukuthenga bafethu so afaka ama contact details nizotexta la namba nizoyibona escreenini bese ke siyandelivela ngendlela esondelivela ngayo na Facebook guys ningakhohlwa because any information eningi nje isola Facebook so follow our page on Facebook Dwaza TV mofika lapha nizothola yonke information inamba nokuthi uthola kanjani izinto konke nezithombe kukhona nje